Kanile makachini. Yangu geti. Boys. Yangu. Yes, baba. Baba, yangu. Akawunda. Ngizele ngomkhama ukuthatha ngathongana. Yes. Buka kanjani? Buka wemongo. Buka mfethu. Wesiphezulu kanjani? Fika moya naye Victorazo manje bonke. Ngizele. Ngikathala. Bekwathi angidla ama mix veg kuseni. Bese ngithusa ama mix veg. Ngathi uphuza ubhuya wedwa ukustawuthi. Bekwathi angibese ngibetha ama mix veg. Manje ngaza ama mix veg. Emalo. Hey, wama mix veg. Yathi ke namhlanje, yathi game nzima kakhulu namhlanje. Hayi ngiyabona. Yathi game inkulu phela. Inkundla njengoba ingaka nje ngiyabona hayi. Kumele sihlale sibhange. Bisobe igcwele. Sihlale sishayiwe. Sihlale sishayiwe. Usutha yonke umbango kahle. Yabe zibuhlungu awusebenzi kusasa. Hayi yasebenza. Awu ngeke usebenze phela ushayiwe le. Yabo umezabe zibuhlungu phela ngoba mina serious. Awu mengeke userious. Zaba phela sathi nalapha umuntu osedawu umntwana kakhulu. Ngene kumsuthi manje. Ikona kwalo kumsuthi. Kanjani manje? Manje kithi kamfonela lo muntu ayibambe. Kodwa manje akakwazi wena lo muntu. Yababa! Oh, kwanyaka silwa nabo. Apo! Lasciare to me!
Hey! One, two, I can't. One. Ozala puta mtala hivi. Sasa kama 95. Gabe malo zabe ngela bafona ngopeta la sasa. Hayibo.
Nibadala niyongela ingane ninidlala ingane idlala abantu abadala nikhona nomthini mina hawu uhlahla kwenkonza kosho Come on, man. Oh, come on. Shit. Oh, my man. Oh, I'm just going to start up on that before. I'm going to go to the house. Hey, Bafo! Yes? Hey!
Yabak.
Amshirabe lana. Vale gol. Sabe tu puedes gol.
Voilà, mange. Voilà, mange, ma pelle. Voilà, mange. Ah, sibonge ile tena. Sibonge lako. Sibonge lako. Kwa